Ngizoqala nje la mfowethu ngibonge nje ukukhaza isibindi sakhe nokungayisabi indlala ngoba lokho kukhomba ukuthi indlala akayisabi bafowethu silambile sonke sineyinkinga futhi sabaculi eziningi bafowethu ejulile umculo ongathi mawuhleli naye phansi ekuchazela ngeenkinga zakhe ebese ubuka ama poster lapha aqashwa khona uvela ushawe lo vala ukuthi kanti umuntu usuke yapi ngicela ke lento futhi kuyilanda emuva ngiqale nje la mangingaphosisi senginayo iminyakanyana ngikhona ngisebenza futhi ngiqashwa emcimbini engicabanga ukuthi kuzomela nafo kamvelase inkulumo yethu siyenze beclean ngokuthi nabo abafowethu abangena laba abaculi ngiyabeza abafowethu abakhuluma ngo 3000 2000 kodwa ebese umuntu akuchaze phela ukuthi ngayicelela mina ukuyoperform yabo ngoba wena mfowethu mina ngiyakwazi ukuyicelela ukuyoperforma so uyabona umhlelo womcimbi mangabe seyenzile ipost ebese mina ngosigwebo ngiyamfonela ngithi na ngicela ukuzoperform njengoba ngisuke ngiyicelele nje lo muntu usuke nelunga lokunginika noma ngabe yiphi imali ngoba seyabaculi asabi thina ukuthi sifuna ukuzoyiveza ebese singanitsheli nina mfokamvelasi ukuthi cha lapha ngiyicelele lapha ungibone sengenzela i-single post sengihambe ngibhika ngoba lekhe ngiyicela ivamisile nokuphika futhi sengihambe ngibhikela abantu manje ukuthi ngiyoperforma laphana ngifuna ukubona inkunzi yabo uthi ngaso sikhathi ubhikela umuntu oqashiwe wena uyiqashile uyabo so ke mangabe ungasakhokheli ngendlela ebese futhi kuphinde kuba nenkinga ke manje yomsindo wakho manje uyabo mina mfowethu abahleli bemcimbi ngibavula ngicela ukutshela iqiniso mina mfowethu kwimpucuzo angakhokhela lempucuzeko nje elene sisuka kuyona angakhokhela uyabo kodwa ngizokutshela into eyi-1 nafo kamvelasi ukuthi before silapha kwimpucuzeko sinikezwa amaphepha lapha sawasayina yabo asho ukuthi imali sizoyithola emva komcimbi umuntu mayithi imali uzoyithola emva komcimbi mfo kamvelasi engakunika ngedate uyisayinelani loo nto uma izokuxaka mina ngisho ungafaka umhle ngemali la ngamtshetheke ngiyisayine loo nto mina naze ngiyisayine namanje yabo ngoba into engenayo idate yemali umuntu uma ezothola imali emva komcimbi linda phela ngosuku umlwisa ngoba nginangonyaka ozayo kuzobe kusese emva komcimbi uyabo so angayitholi ke mina imali yami empucuzo ngaleyo ndlela uyabo nanokuthi ngiya-understand ukuthi imali kwathiwa asoyithola emva komcimbi uyabo ngisuke mfowethu ngizilana mfowethu abaculi futhi bahlukumezekile yabona abaculi mina abangifonele namhlanje kuseni no-MC bakhona labo MC laba abaphatha iy'nhlelo yebo yabona mfowethu mangabe ukuthi angeke ngifane urekhoda nayo angiyenzi leyo nto kodwa uma ungalaleli iy'nkulumo zabaculi nabafowethu abaphatha iy'nhlelo mfowethu ungagcina ubona nakuthi akekho umuntu ohlela umcimbi o-right kodwa ngokuthi bakhuliswe ngobuxoki namanga abafuni loo nto ukuzoyiveza la yabo ake ngikutshele kanje futhi kunomcimbi kaNdoni noSaliwe mfowethu ngicabanga ukuthi laba bantu right phela vele ukungaboni ngasolinye imali yabantu kukhona uyabo kodwa laba bantu ngendlela abayisukumela ngakhona into yakhona ngisho wathi uyi-1000 kodwa baqiniseke ukuthi uyalithola yabo mabethele emva komcimbi sihlusho uNdoni thina ngeyincingo ukuthi bafowethu gcwalisani phela amafomu lawa asagcwaliswa manje kwa-art and culture engathi aqhamukapi gcwalisani phela amafomu nginenzela izinto uyazi ukuthi mina ngomcimbi ophele woNdoni ukuthi imali mina engayikhokhela ngayifakela uSaliwe emalini yakhe uyayizwa loo nto okay abahleli bemcimbi mfowethu ngiyaxolisa ukwelula abahleli bemcimbi banayo futhi imali banayo imali abahleli bemcimbi awukwazi futhi ukuhlela umcimbi wena ungenawo nge-200,000 ebhenki wokukhohlisa labaculi-ke mfowethu obabona ngathi bangcono mina futhi nginabaculi nengibaziyo abangasuka imali yabo ingangenile abazophefoma kumaskandi kodwa bayamanye amajenda yabo kodwa banikezwa imali before thina beze emcimbini wethu kodwa babaluleke ngani uyabo
Abese ngiphinde futhi ngilungisa la mfo kaMvelasa. Mfowethu ngeke ngathinta igama lakho, ngathinta igama likaMhlaka1, ngathinta igama kaNtethe, ngathinta lamagameni. Mfowethu eyimpini zenu. Right mina uMhlaka1 uyabuyelana umngane omkhulu. Uyalahleka ubhuti Sigwebo. Ya akasondele impela ya. Ya mfowethu uyangizwa? Ya sizwa. Ngithi mina ngeke ngamenshina igama lakho negama likaMhlaka1 nabanye abafowethu. Uma ngimenshina igama lakho, angenzi yona idabi mina ukuthi lapha ngizodlala Sundowns neChiefs noma iPirates neChiefs. Ngikhuluma ngabantu mina engibabonayo ukuthi laba bantu umqondo wabo ujulile ngathi. And mabe ngahlangana laba bantu bekhulume ngathi sonke. Ikhona into esingayizuza, uyabo? Ikhona into esingayizuza kulento yena kunjani. Yomculo kaMaskandi. Futhi ningakwazi ukuthi nisilwele, uyayibona lonto. Yeah. So nje mfowethu uyabona ngonyuluka ela ekhulunywa la eMpombelasa ayiphelele lento ekhulunywa la. Ngoba umculi njengamanje engathi unegama ovela ukhazi. Abaculi baphusha ukhaza ngamadola. Abaculi ade befonela ukhazi ekseni, wangitshela ade ngifonela usibani. Bacashile kodwa manje abakhulumi yini fanele kuzondiwe ukhazi, yabo? So nje mfowethu bengingacela mina mfowethu kaMvelase mayikhona indlela uNkulunkulu anganipha yona noma ngabe wena noma kumhlaba noma bemhlaba ubanike omunye umhlelo omcimbi. Ke besibize bafowethu ke bezohlala nathi phansi nikhona nani sikhulume nabo straight abahleli bemcimbi. Ukuthi wena wenza ukuthi mina ngiyobatshela ke mfowethu ukuthi angifuni ukukhuluma la ngoba la ngiyazi mina vele khona abangibheka ukuthi vele lona vele uzophahlela ukuzothini uzothini. Yabo. Kodwa abahleli bemcimbi mfowethu khona izingane abaganga ngazo, zikhona futhi izingane eziganga ngabo, ezisuke ziyicelele. Yabo nje mina ade nginomcimbi osibasa amadoda mfowethu. Yabo? Yeah. Lo yamcimbi ngangihlele ngenhloso ethize. Namanje imali yakho ngayithola. Kodwa abaculi abangihlupha kakhulu ilabo ababeyicelela ukuzodlala. Laba engangibabize mina bathule. Yabo? Laba engangibabize mina bathule. Laba ababeyicelele ibona abahluphayo. Uyayizwa lonto? Yeah. Okay ke mfowethu bese ngibuya ngiza la mfowethu ngifuna ukuyiqonda ngqondo enkulumo. Njengamanje kunento ebuka ingxabano phakathi kaMcineka no gay. Ake ngithi phakathi kaXolani Mcineka no gay kaNgcobo, yabo? Angifuni bekhona engizombiza ngesibongo omunye ngimbize ngegama. Uyayizwa lonto? Vele ke mina babadala kimi, uyabo? Mhlawumbe siyalingana futhi. Yeah. Uyabona mfowethu kunento eyenzakalayo kulabo bhuti okubhlungu ngaba amaphumulo bobabili. Kunengxabano abanayo esingayazi thina ukuthi iqhamukapi. Kodwa siyabaculi siyayi-attenda futhi singene siteshi kuyo. Uyayizwa lonto? Yeah. Mina njengami nje futhi afuna uqamba manga. Mina njengami nje vele ngibuka ngise side likaMcineka. Yabo? Nami Ngibuka ngise side ndakhe. Ngibukeka ngise side likaMcineka. Uyazi why mfowethu kaMvelase ngibuka ngikulelo side. Umcineka vele njengamanje ngina 12 years ngiphila naye. Uyabo? Yeah. So umcineka mayithi Sigwebo ngifuna ukwenza ukuthi ungakhona ukuthi sisizane la sipromote lento. Ngiyaya futhi ngiyipromote ngokuyikhandla, uyabo? Angikwazi mina mfowethu nguSigwebo ukuthi ena ufike kuvela iposta yempucuzeko. Ngipromote iposta yempucuzeko. Ithi impucuzeko ingakadluli, kufika iposta yombuso wamaciko ngijampe futhi ngizoposta iposta yombuso wamaciko. Yabo? Yeah. Yikho mina ubone iposta yombuso wamaciko ungayiposti ngoba bengisaposta into yempucuzeko. Lele efike eqala, yayibona lonto? Yeah. Uyabo? Angikwazi ukuposta lezi zinto zombili futhi ubuxoki bayikhona lokho engibenzayo. Uyayizwa lonto? Ngibuye ngize kugay, yabo? Into yami ke no game futhi isitori esihlekisa kakhulu. Esihlekisa kakhulu ngisuka ukuthi mina no gay bhuti. Ngake ngasho emsakazweni ngiqala mina ukuphatha imali ye20,000 ngayinika ugay enkandla. Yes. Ngiqala mina ukuthenga imoto, isprinter engasithenga esasi blue. Ngasithenga ngemali engayinika ugay ngisegoli. Safi isprinter ngasidayisa ngathatha imali ngathenga inkomo ngayo lobola ngamfonela ugay uthi sengivele ngayo lobola ngale mali yale moto ngoba le moto iyimanual angikwazi futhi ukuyidrive. Yeah. Uyayizwa lonto? Ngamtshela ugay lonto le. So njengamanje
ngivele ngekhanda empini yalabo abantu bobabili ngoba mina futhi ngineqiniso kakhulu othi mulibukela ukuthi ulibonela ubuxoki mina futhi uma kuthiwa mina Mvelase angize kuwe ngizolwa nawe ngingaxabene nawe ngiyenze lo nonsense mina ngifuna uxabane nami ngathi okay nangu sibani uxabene nami bese ngilwa lonto yabo yeah okay akazathi angilwe nomcineko umcineko akazathi angilwe nogay kodwa mina ngishuza iside lokuthi okay nayo into efike iqala ngiphushe yona yabo yabo nje mina futhi ungayiboni emcimbini ombuso amaciko wangiphatha kabi kodwa ngase ngithi hayi vele kushuthi vele sengikulempi vele angikwamukeleke ukuthi ngikulempi yabo and ukhe emcimbini yakhe akazwe ngangikhokheli mina even nempucuze ngoba ngisho impucuze mina ngiyaqala ungayithola imali empucuze ukushaya isikhathi esingaka uyabo kodwa ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga ugay ngoba unayo inamba yami uyongitshela hayi sikwebo wena wenza u1 no2 no3 no4 yabona futhi kunabaculi ongazibabona ukuthi bayahlanya mabekhuluma la abahlanyi futhi baxhaphazekile ukuthi into yabo basobe itshela abantu abarong uyabo ilokho futhi Mvelase ngushoyo mfowethu ngiyaxolisa nje ungamention amagama abantu abangangikhokheli nama ngikhokheliwe kodwa ngoba isidingo sokuthi ngisho lokho asikho ngoba yabo futhi mangakhuluma nje mina manje ngithi sibani angikhokheli uzosuka eyokhokhela abaculi ababona bebakhulu kunami ngiphinde ngisale futhi ngingakhokheli yeah yabo nje mina futhi mangitshela ngami mina mfowethu Mvelase ngiqala ukucula mina ngo2008 ngaqashwa uyazi ungamangala ukuthi mina namanje ngisaperformela 15000 namanje yo eyami imali akazinyuke mina lokho yama ku15000 no 15000 ophelele emakhumbini amabili yo yabo kunabaculi abafikayo umfana wenza ingoma ezintathu uzokuthiwa uyatrend une1,000,000 ngoba thina i1,000,000 ndiqhoza ngathi linyuka intaba yaseKilimanjaro nje kungafike esidalo lapho uzoqashwa nilapho yabo kunomfana mfowethu ofika manje shaya ingoma ezimbili ezintathu uzokuthiwa useqashiwe lapha unikeza u30000 abuye azotshela amagidangoma akho amagidangoma ethazwana axoxe wodwa uyayibona lonto yeah makusuka igidangoma likaqhosha lithi thina sesikhokhela litshelela mina ngingakhokheli ayisuka ingxabano lapho kubantu engisebenza nabo yeah uqinisile uyabo so nje mfowethu abaculi bakaMaskandi mfowethu sebashona ngifuna ukwazi lokho namhlanje abaculi bakaMaskandi esasinabo sebashona njengamanje nje siphushela yona singayazi ukuthi ibizwa ngani abaculi emhlabeni abasekho sebashona futhi ke mina kwangila kakhulu ukunyamalala kaDlubheke ngoba yena umuntu engangimazi ukuthi mayiphusha inkani uyayiphusha uyabo yeah yabo ngeke ngakhuluma nawe izolo mfowethu Mvelase ngufonelile uyakhumbula yeah ngikhuluma ngicela ukuthi iCD yami mina lokungayenza before ugudi ngoba iziphuma ngoDisemba bengingenayo imali yokuyikhipha sonke lesikhathi yabo bese ngidecide ukuye kumculo ukuthi umculo uqhubeke ngwenze ngoba ubone nje ngikhiphile nje ingoba mina njema ngikhuluma nebandla nomasondo lendletsheni wona masondo ayisigwebe ngawuyeke umculo khipha mfowethu so zama sponsor ibalansisa kanjani la izolonto ngayikhipha isidingo ngoba imile nje ngathi mesitophi nje ingayindawo ngani ukuthi kwenzakalani izinto zama viewers yayibona lonto bafowethu kubhlungu kuphile sikuphilayo sineyingane yabona mfowethu ngicabanga ukuthi abahleli bomcimbi wabili ugame nomcineka bayathi khona ngabuyisha eziphi izathu mina khola ngibalekanga ngoba nakudumisa kwawo ngabuyiswa izathu zokuzama impilo sengimonto okay impilo manje ngizame ngalendlela yabo lo ndlela leyo yangithatha yaza ngibeka straight ukubhecela ngabala ngaze ngizohlala ekhaya yabo bangakutshela mina ngize ngahamba ngayoxolisa straight kubo abahloliswa laba amaphoyisa angahayi la afika manje lawa ngempela amaphoyisa kwaye mangithola ukuhlala ekhaya ngiphumule ngibe right yabo kodwa nje mfowethu entweni ephanti imali mina Mvelase ayikho into engakwazi ukuyenza ngezami izandla into okuyibona yenza omunye umfana ngosuku umbona ku TV yami ekhotho osuku umbona ngaphandle wekhotho ayikho into engakwazi ukuyenza mina engangifakela imali uyabo ukuthi into esinenkinga yayo ilabafana esicula nabo manje mfowethu yabona abafana esicula nabo manje labafana esicula nabo manje futhi ngiyakutshela mfowethu mawukuthi amaphenda abaqoqa ayilenyanga ngeke iphele bengaqoqa ngoba uqoqa abanakho futhi angazi kuqhamukaphi ngibadliwa bathe omshana ngena odini ekhaya kulokhu futhi kokudlana nani vela ngeke ngigcile lokho ngoba angicabanga ukuthi nomfana ongangitshela lonto ngoba mina mangihlala nomfana akashayi nje isimanje ngingakhulumanga ngoba angazi uzosmile ukuthi ngitheni
ubona kulalwa nabo nje ingoba hambe sineka zonke i-drugs bambe behleka ngisho into engahleki zonke i-drugs vele ngeke bengadliwa uyabona kuvuka bamdedise manje ngawo mfowethu bekuyilokho nje ebhuti bemngisho mfowethu indoda igaxele mfowethu kuwe ebhuti yabona imicimbi ngekho nje ostata pheka impela ngibona ukuthi bazowathola ngokhisimusi koma mina bethatha ibhampela bengene emzileni bothola imali ngoba ayikho into engizoyenza awungikhipha umzolaselana mfowethu awungikhipha bhutlana ngikwazi ukuphuma bhuti ngizafuna ukuqhubeka nendlela okay siyabonga umkhaya kunale ebeyisho yokukhokhelwa lapho imali ubhuti uSigwebo mhlawumbe mina kukho umcimbi engayigcelela kuwo ngithi hayi ngiyafisa nje ukuyiveza akazi uvese kuthiwa umdala ubiza le mali le uvela ubona ayisho ukuthi mina ngilutho asho ukuthi kufanele ngibize wona 1000 lo wena wawu ufuna ukulalela ukuthi ubani ubiza imali ukuthi uhlangana ngoba wena angithi manje lethi gqilaza mina ukuthi ngizogcina ngithi yabona nje mina lami isobho la ekhaya ngidayisa ngo10 rand